Siyambonga uNkulunkulu futhi ngalesikhathi aphinde asipha sona. Sithemba ukuthi lezi zifundo zokuqala zamaKristu uyayithokozela njengoba sibuka imibhalo. Uzoqaphela njalo ukuthi konke esikufundisayo sibheka njalo ezwini leNkosi njengoba sifuna ukuthobela uNkulunkulu. uNkulunkulu ebeshilo ukuthi sikhulume njengalokhu izwi lakhe likhuluma. Mawufunda incwadi yokuqala kaPeter chapter 4 verse 11 ubonisa lo mqondo ukuthi konke esikwenzayo kufanele senze njengalokhu izwi leNkosi lisho. Namhlanje ke sokusihloko noma kwisifundo number 18 kwisifundo number 18 la sibuka khona inkonzo yokuhlephula isinkwa or ngesilungu the Lord's Supper, abanye bathi the Holy Communion. Sibuka ke ukukhonza ke kwebandla likaKristu ukuthi ibandla ke leli elihlengiwe ngegazi likaKristu. Mawufunda incwadi zenzelwe 20 verse 28 lingelikaKristu leli bandla. Sizothola ke indlela okumele likhonze ngalo. Kwisifundo esibuya kuso lesson number 17 sifundile ukuthi kufanele simkhonze uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. uJesu ukhulumela amazwi lapha kwincwadi kaJohn chapter 4 verse 24. Sathola ukuthi ukukhonza ngomoya kukhonza ngenhliziyo yethu njengoba uNkulunkulu engumoya akahlali emathempelini enziwe ngezandla. Incwadi esiyibonile incwadi yezenzo chapter 17 isibonisile lokho nokuthi ke kufanele ukuthi inhliziyo yethu ibe khona masikhonza uNkulunkulu, sinikeze uNkulunkulu udumo olubuya enhlizweni zethu. Sabona ukuthi futhi iqiniso leli ukukhonza njengalokhu izwi lakhe lisho. Incwadi kaJohn 17 verse 17 uKristu mayikhuleka ubonisile lapho ukuthi ke izwi leNkosi esinalo la izwi likaNkulunkulu liyiqiniso. So ke masimkhonza uNkulunkulu simkhonza njengokusho kwezwi lakhe, hayi ngemithetho yabantu. Namhlanje ke sibuka ke leli bandla ke uKristu alakhile ukuthi silibona kanjani leli bandla. Silibona ngendlela elikhonza ngayo. Uma likhonza leli bandla likhonza njengalokhu izwi leNkosi lifundisa. Inkonzo yokuhlephula ezinye zeinkonzo eziyaliwe iNkosi futhi ezamiswa iNkosi yethu Jesu Kristu. Sizobuka ke la incwadi kaMathewu 26 from verse 26 ukuya ku verse 28. uLuka ke mayibhala ngesimo esifanayo uLuka chapter 22 uverse 19 to 20. Thina ke sizohlala la kuMathewu 26 sibuka ke from verse 26 ukuya ku 28. iNkosi ke ngosuku kuleli akhashelwa ngalo. Ngokomlando ke uma sibuka ngokwensuku kwakusuku esingathi uLwesine uKristu ehleli nabafundi bakhe. Umbhalo usibonisa la ukuthi babe buthene nabafundi bakhe befeza inkonzo noma umkhosi wePhasika. Lo mkhosi owawumiswe ngomthetho kaMose. Mawufunda from ngale ku Old Testament ukuthi iPhasika lalimiswe ngomthetho kaMose. Babutheneke nabafundi bakhe uKristu la. Uma sifunda ku verse 26 sithola amazwi la ukuthi uKristu usemisa inkonzo entsha. Verse 26 la uthi ke besadla uJesu wathabatha isinkwa wasibusisa wasihlephula wanika abafundi bakhe wathi thabathani nidle lokhu kungumzimba wami. Wayesethabatha isitsha wabonga wabanika wathi phuzani nonke kuso ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithulelwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelela kwezono. Kepha ngithi kini kusukela manje angisayo kusiphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engeke kuphuza ngalo nani isisisha embusweni kaBaba. uKristu ke umisa inkonzo entsha ngoba lithi la izwi leNkosi la ku verse 6 besadla bebedla ini na iPhasika. Mawufunda uverse 19 to 20 siyabona ukuthi bebuthene ngalusuku behlanganyela emkhosini wePhasika besadla ke iPhasika. So ke sithola ukuthi ke la uJesu uyasukuma umisa inkonzo entsha uthi lesi sinkwa singumzimba wami
lesi sithelo somvini lesitsha sigazi lami. So useyabanika ke baphuze kuso, uyabayalela ukuthi angeke uthi verse 29, kepha ngithi kini kusukela manje angisaya kuphuza kulesitsha somvini kuze kufika lolu suku engeke kusiphuza ngalo nani sisisha embusweni kaBaba. Okusho leNkonzo izoqhubeka izifike ngale uma umbuso kaBaba osezulwini usufikile. Ukhulunywa la ngebandla. Okusho ukuthi leNkonzo uKristu njengoba beyimisa la ibizoqhubeka yenziwa yilabo abathe basembusweni omusha kaBaba, bayenze bayigcine benoKristu. So ke siyathola ke la ukuthi ke inkonzo le mayimiswa kusetshenziswe into ezimbili. Kusetshenziswe isinkwa esingenamvubelo, kwasetshenziswa futhi isiphuzo okuyisithelo somvini. So uKristu ke umisa lenkonzo ngalezi zinto ezimbili. Siyathola ukuthi lenkonzo ngokufunda la imiselwe ukuba kukhunjulwe yena uKristu. Uze uyasho ku verse 26 uthi ke ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elitholelela ngenxa yabaningi kukho ukuthethela kwezono. Sesiyabona lesi siphuzo simele igazi likaJesu Kristu elaphalala esiphambanweni. La uKristu bengakafi kodwa ubekhomba esiphambanweni, bekhomba ukuthi kuzoba nesikhathi la ezofa khona igazi lakhe lizophalala esiphambanweni. So iyama ke lenkonzo ayimisile uKristu. Wabayala ukwenza izizwe abafundi ukuthi bababhabhadise, babafundise ukugcina konke abayale khona. Masifunda ngalo chapter 28 walencwadi, uKristu uma esekunqobile ukufa njengoba sibonisile ukuthi wayezoya esiphambanweni, wayezoyubulala, igazi lakhe lalochitheka esiphambanweni. Uma esevukile kwabafileyo ke uyabayala ukuthi ke bahambe benze izizwe abafundi. Uverse 18 kalencwadi 28 verse 18 to 20 uthi uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe bonke abafundi, nibabhabhadise egameni likaYise neNdodana nelikaMoya oNgcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. So uKristu kuyabonisa ukuthi ke uma sebeshumayelile ke ivangeli, sebenzile izizwe abafundi, bese uthi uKristu ke nibafundise ukugcina konke enginiyale khona. Ngamanye amazwi lenkonzo esingena kuyo sizoyibona kwimbhalo elandelayo ebonisa ibandla ligcina lenkonzo. Okusho ukuthi abapostoli babayaliwe ukuthi uma abantu bezizwe bephendukela kuKristu bebe ngabafundi, kwakufanele ukuthi lenkonzo bayigcine. Nakho ke la besifunda khona ku26 uverse 26 28 la kuMathewu ukuthi lenkonzo uKristu uyayimisa. Uyimisa ngasiphi isikhathi na bedla iphasika. So kuse kuba khona umehluko phakathi kwenkonzo le ebigcinwa yephasika ngoba naye ibinemithetho yayo nendlela ebenziwa ngayo. Usemisa inkonzo entsha okuyinkonzo yekukhumbula yena uKristu ukufa kwakhe efa esiphambanweni, efela izono zabaningi. Sibonile ngalo uthe lesi sithelo somvili, lesi siphuzo siyigazi sitholela abaningi, ligazi litholela abaningi kukho ukuthethela kwezono. So uma sihlangeneke sikhumbula iNkosi ihlephula isinkwa, sihlangene isithelo somvini, sikhumbula lelo gazi elaphala esiphambanweni, sikhumbula lo mzimba owalinyazwa ngenxa yezono zethu. Abapostoli ke njengoba sifundile la baqhubeka befundisa njengalokhu uKristu eyalile. Nali ibandla, na umbuso usuyaqala la leli bandla esikhuluma ngalo esifunda ngale eBhayibhelini ukuthi likaKristu. Sesiyabona ke ibandla liyavela. Abapostoli ke benza njengalokhu uKristu eshilo ukuthi bafundise ukugcina konke lokho abayele khona uKristu. Masifunda la uverse 41 usuku lalo Pentecost baphenduka abantu, ivangeli liyashunyelwa uPetro, bayaphenduka abantu. Kuverse 41 ke ithi ke ngalokho ke abalamukelayo izenzo 2 verse 41 to verse 42, ngalokho abalamukelayo izwi lakhe babhabhadiswa kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Uverse 42 uthi ke baqinisela njalo esifundisweni
sabapostoli nasekuhlephuleni nasemkhulekweni nasekuhlephuleni nasekuhlanganeni athi ngifunde futhi verse 42 baqinisa njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Siyabona ke leNkonzo esikhuluma ngayo ukuhlephula isinkwa ivela la. Kuthiwa baqinisela njalo esifundisweni sani sabapostoli, baqinisela njalo ekuhlanganeni, baqhubeka njalo nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Ukusho ukuthi leNkonzo uKristu ayemisile ngale kuMathewu 26 uverse 26 kuya ku29. Inkonzo njengoba uKristu ayishilo ukuthi uzoyidla intshe embusweni kaBaba okulibandla. Nayi leNkonzo yaqhubeka iyagcinwa amaKristu. So abapostoli benza njengalokhu uKristu eshilo ukuthi leNkonzo igcinwe abaKristu yilaba abathe baphenduka babhabhadiswa baba ngabantwana bakaNkulunkulu. So leNkonzo yabangcwele yalaba abathe baphuma isonweni, laba abathe bambatha uKristu bahamba noKristu. Mawufunda incwadi yabaseGalatia 3 verse 27 yasibonisa ukuthi la wonke umuntu njalo thina uma sibhabhadiswa sembatha uKristu, sihlanganiswa noKristu. Abanjalo ke baqinisela njalo ke esifundisweni sabapostoli. Nathi ke singabazalwane esilandela uKristu siqinisela njalo esifundisweni abapostoli, silalela lokhu uKristu ayabafundise khona ukuthi baqhubeke ekuhlephuleni isinkwa, bahlanganyele esinkweni ukukhumbula iNkosi yethu Jesu Kristu. uPaula ke uma esekhuthaza abazalwane baseKorinte, siyathola ukuthi leNkonzo izowenziwa yibo bonke abangamaKristu noma bekuyiphi indawo noma beyisiphi isizwe. Uma bephenduka babe ngamaKristu bahlanganyela kuleNkonzo ukukhonza uNkulunkulu, ukudumisa uNkulunkulu, ukuthobela uNkulunkulu. So leNkonzo ke uPaul uyayicacisa ngokusobala ukuthi kufanele ukuthi siyigcine kanjani, sihloniphe leNkonzo ngoba sikhumbula iNkosi Jesu Kristu, sihlanganyele naye futhi uJesu Kristu. Uma ke ebhala abazalwane baseKorinte uyabayala, uyabakhuza ngendlela abebenza ngayo leNkonzo ngokungafanele. Mawufunda uverse 19 kuya kuverse 22 uyaveza indlela labazalwane abebehlanganyela ngayo kuleNkonzo ngokungafanele. Abanye babo bebehlanganyela bedle bangalinda abanye. So ke uyabonisa la uPetro la kule ncwadi ukuthi leNkonzo iyinkonzo yabazalwane ngokubuthana kwabazalwane. Uma abazalwane bebuthene bahlanganyela kule Nkonzo, siyathola futhi ukuthi ke uPaula la uma abantu belambile, uma abantu bebuka leNkonzo kukudla nje, abayodla emakhaya. Abana uzathi uPaula la aninazo na izidlo zokudla na? Okusho ukuthi mahlangeke leNkonzo, inkonzo yokukhonza, akusikho ukudla ordinary food. So lezi zinto ezisetshenzisiwe uKristu okuyisinkwa, okuyisiphuzo zimele yena, zimele umzimba wakhe, zimele igazi lakhe. So akusukho ukudla nje ordinary. Usethi ke la kuverse 23 uma kuncwadi yabaseKorinte chapter 11 verse 23 uthi ngokuba mina ngakwamukela eNkosini lokho nenganinika khona ukuthi iNkosi uJesu ngalowo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula, wathi lokhu kungumzimba wami ohleshwele nina, lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa, wathi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule, ngokuba njalo nxa nidla lesinkwa niphuza isitsha nimemezela ukufa kweNkosi ize ifike. Sesiyayibona ke inhloso leNkonzo, kukhumbula uKristu Jesu, kukhumbula lokho asenzele khona. Ngoba uthi la kuverse 26 njalo nxa sidla lesinkwa siphuza lesi sitsha simemezela ukufa kweNkosi ize ifika. Useyabonisa ukuthi ukuphela kwelenkonzo izokwenzeka nini. Njengoba iNkosi ingekho na phakathi kwethu, sizoyigcina leNkonzo kuze iNkosi ize ibuye. So sihlanganyele esinkweni, sihlanganyele esiphuzweni, simemezela ukufa kweNkosi ize ifike, sikhumbula ukufa kwayo. So inkonzo especially yamaKristu la, ngoba ngosuku lolu ehlangana ngalo ibandla ukukhumbula iNkosi yeJesu Kristu,
kuspecially kithina ngoba sikhunjuzwa ngalokho okwenzeka empilweni zethu ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu. Uma ufuna incwadi yamaRoma chapter 5 verse 8 ibonisa uthando kaNkuluNkulu ukuthi uthi lapho uPaul siseyizoni uKristu wafa ngenxa yethu. So leNkonzo ke ibonisa uthando lukaNkuluNkulu asenzelwe. So masihlanganyela kule nkonzo, inkonzo especially kithina ngoba yila si recognize khona, sikhumbula khona ukuthi khona wasifela, khona osithandayo, khona osenzele ubuhle. So lenkonzo ke eyabangcwele yamaKristu, eyalabo abathe basindiswa uJesu Kristu. Kule nkonzo ke fanele sihloniphe, fanele sinikeze isizotha esifanele ngoba njengoba uKristu ayishilo ngale uthe ngiyohlanganyela lesisitsha sisisha embusweni kaBaba. Okusho ukuthi uma sihlanganyela esinkweni nasesiphuzweni sihlanganyela noKristu, akusithi kuphela nje enkonzweni mahlangene. So sibuthene sizokhumbula inkosi yethu Jesu Kristu. So uma uMkristu ephuthela le nkonzo usephutheni elikhulu. So kufanele njalo sitholakale kule nkonzo sikhona ngoba yila thina sithola khona ini ukujabula nokuappreciate ukuthi uNkulunkulu usenzeleni. So kule nkonzo ke sihlanganyela noNkulunkulu, sihlanganyela noKristu. Uthini la uPetro na uPaul la ku 1 Corinthians 10 uverse 16 to 17 ubonisa ukuthi le nkonzo kufanele sihloniphe. Uthi ke la isitsha esisibusisayo asisiye inhlanganyelo yegazi likaKristu na, isinkwa esisihlephulayo asisiye inhlanganyelo yomzimba kaKristu na, ngokuba isinkwa sisinya thina sonke ngokuba isinkwa sisinya thina esibaningi singumzimba munye, lokhu thina sonke sihlanganyela leso sinkwa sisinye. So uyabonisa ukuthi lesi sitsha esesibusiso okuyisiphuzo okuyisithelo somvini akusikho na ukuhlanganyela noKristu. Lesi sinkwa esihlanganyela kuso akusiso na, akusikho na ukuhlanganyela noKristu. Impendulo inguyebo, sihlanganyela noKristu ngoba thina sonke uma sihlangene singabazana sihlanganyele esinkweni sihlanganyele emzimbeni kaKristu, okusho ukuthi sinenhlanganyelo noKristu. So uPaul uveza la ukuthi ke akukuhle ukuthi amaKristu ahlanganyele esinkweni aphinde ahambe esonweni. Okusho ukuthi amaKristu fanele ukuthi aqaphelisise ukuthi abahamba ngempilo engcwele. Okusho ukuthi isidlo seNkosi inkonzo engcwele. Kufanele amaKristu mayihlangela kuyo azihlolisise, alungise impilo yazo. So njalo siyaphenduka silungise impilo zethu ngoba amahlanganyele kule nkonzo sihlanganyele noKristu, kufanele sibe ngcwele njengoba yena enjani engcwele. Uverse 21 lencwadi uthi ke ningephuze isitsha seNkosi kanye nesitsha samadimoni, ningelihlanganyele itafula leNkosi kanye netafula lamadimoni. Kumbe siyayivusela iNkosi ulaka na, kanti sinamandla kunayo na? Ubonisa ubungozi bethu bokuba sihambe esonweni, bokuba sihambe entweni ezimbi zobumnyama, siphinde futhi sihlanganyele etafuleni leNkosi. Okubona ukuthi le nkonzo ikhethekile, ingcwele ngoba uma sihlephula isinkwa, uma singena isiphuzo sikhumbula ukufa kweNkosi yeJesu Kristu. Ubonisile uPaul ukuthi le nkonzo siyoyenza kuze kufike ini isikhathi la uKristu ebuya. Ukuphela kwale nkonzo izophela nini na uKristu mayebuya? Uma ingakabuyi, okusho amaKristu kule nkonzo ayatholakala ehlanganyela kuyona. Umbuzo okhona futhi ukuthi ibandla lihlanganyela kule nkonzo nini na? Uma sibuka umbhalo usibonisa ngokusobala kuncwadi yeZenzo 20 uverse 7 ukuthi le nkonzo kuhlanganyelwa kuyo njalo ngosuku lokuqala lweviki. Njalo ngosuku lokuqala lweviki. Usuku lokuqala lweviki ngokwesikhathi sethu samanje usuku lwaSunday. Yabona? Abanye abantu bacabanga ukuthi usuku lokuqala evikini iMonday. Yebo, iMonday usuku lokuqala lethu lokusebenza. Yabona? Ngokwezikhathi zethu. Kodwa usuku lokuqala lweviki, the first day of the week is Sunday and the last day of the week is Saturday. iBhayibheli ke libonisa kuusuku lePhasika ngokomthetho omdala kaMose.
So ke uthi ke la uLuka mayiloba abazalwane behlangene eTrowe, uthi ke uverse 7 Acts 20 verse 7, kwathi ngosuku lokuqala eviki sesibuthene ukuba sihlephule isinkwa, uPawula washumayela kubo beza kumuka ngangomusa, welula amazwi akhe kwaze kwaba phakathi kobusuku. Siyathola ukuthi lesi sinkwa isidlo seNkosi, Holy Communion, the Lord's Supper or breaking of the bread, sikhuluma ngento eyodwa. Inkonzo leyo yokukhumbula ukufa kaJesu Kristu, inkonzo yokumemezela ukufa kwakhe, njengoba sibone lapha uPaul ekhuluma abazalwane baseKorinte. So le nkonzo ke yenziwa njalo ngosuku lokuqala eviki. Uma amaKristu ebuthene, abuthana nini amaKristu? Njengoba incwadi yabaseKorinte chapter 16 verse 1 and 2 iyabonisa lapho uPaul ebhala abazalwane baseKorinte, uma bebuthene futhi bayanikela. So kusho ukuthi ngosuku lokuqala eviki ila amaKristu ngokuyalwa iNkosi bebuthana khona. Enye inkonzo kuyiyo ke le yokuhlanganyela esinkweni nesisiphuzweni. Sibonile ukuthi le nkonzo imiswe uKristu, nokuthi le nkonzo iyatholakala ebandleni, nokuthi le nkonzo yenziwa njalo ngosuku lokuqala eviki, nokuthi le nkonzo yesidlo kuyinkonzo engcwele la sihlanganyela nobani? NoNkulunkulu. So yenye indlela zokubona ibandla likaKristu. Uyabona, uma ufuna ukubona ukuthi leli bandla likaKristu yilo ngempela na, wothi uma uyokhonza leli bandla, uma ulibuka leli bandla, uma ufika khona zingekho lezi zinto ezimbili ngosuku lokuqala eviki etafuleni, kungekho isiphuzo, kungekho isinkwa esinganamvubelo, wazi ukuthi lelo akusilo ibandla likaKristu. Indlela esibona ngalo ibandla likaKristu. So abazalwane bokuqala bekhulu babehlanganyela kulezi inkonzo. So inkonzo yokuqala ke sibona ngalo ibandla likaKristu ukuthi ibandla likaKristu lihlanganyela enkonzweni yetafula or Holy Communion or the Lord's Supper. So ke sizoke sibuke kancane ke njengoba sesibonile umbhalo lokho osifundisa khona imfundiso ezikhona la emhlabeni ezibonisa ukweduka kwabantu, njengoba lenkonzo abaningi sebeyidukisile lenkonzo kwaba nezimfundiso ezahlukahlukene. Sizobuka nje amaphuzu ambalwa la sibuka imfundiso ezikhona emhlabeni ezimelene nemfundiso efundiswa yizwi leNkosi. Inkonzo yetafula isimple, inkonzo yetafula i-straightforward, kodwa ngoba uSathane edida abantu, le nkonzo isidungekile, ayisenzeki njengalokhu uNkulunkulu eshilo. Thina-ke njengoba sibone isifundo lesi sisibukile lapha ku-chapter 17, kwisifundo number 17, sibone lapho ukuthi kumele sithole igunya kuwo konke esikwenzayo. So-ke siyathola ukuthi-ke siyaliwe singamaKristu njalo ngosuku lokuqala eviki sihlanganyele kule nkonzo ukukhumbula ukufa kweNkosi yeJesu Kristu. So-ke sibuke kancane-ke izifundo noma imfundiso ezikhona la emhlabeni. Imfundiso yokuqala-ke khona esithi yaba khona ukuthi kuthathwe le nkonzo yetafula futhi kwamiswa yathiwa iyiphasika. Kwamiswa kwathiwa futhi i-Easter. Ngeviki insuku ezintathu between uMarch noApril njalo ngonyaka kunesikhathi okuthiwa yiphasika ngokwabo ngokufundiswa kwabantu ezweni. Babuya abanye bathi i-Easter. Ngalesikhathi ke amakholwa ngokwamahlelo ayahlangana athi ke akhumbula ukufa nokuvuka kwaKristu. Special usuku lwangesonto kuthiwa yi-Easter Sunday noma i-Passover Sunday, okusho ukuthi kubongwa, kutuswa ukuvuka, kukhunjulwa ukuvuka kabani? KukaKristu Jesu. So lo mqondo-ke esikhuluma ngawo eBhayibhelini awutholakali kuNew Testament. Akutholakali lo mqondo ufundeka nokuthi le nkonzo kuthiwa yi-Easter, akutholakali futhi ukuthi le nkonzo kuthiwa yini iphasika. Le nkonzo yesidlo seNkosi ukukhumbula uJesu Kristu ikhethekile futhi ibekiwe amagama la. Sibukela amagama avelile la. Isidlo seNkosi, mawufunda incwadi yabaseKorinte chapter 11 uverse 20 and 21, uPaul ubonisa ukuthi isidlo seNkosi.
Okwesibili, itafula leNkosi. Lencwadi esifundile u1 Corinthians 10 uverse 21 and 22 ubonisile lapho ukuthi lesi sitsha inhlangene noKristu mawufunda 11 uverse 11 uverse 16 and 17. So ke iboniswa kuyitafula, ibonisa futhi kuyini, kuyisidlo kuyinhlangene noKristu. Kuhlephula. Incwadi ezenzelwe masifunda yonke kuvela igama lokuhlephula isinkwa. So kukhulunywa ngenkonzo eyodwa. So ke leli gama iphasika, leli gama iEaster, kakhulukazi igama iphasika inkonzo le etholakala ngale ku Testament. Leli gama lithi phasika libuya egameni lesHebheru lithi Pesach, elisho ukuthi ukwedlula, to pass over. Le nkonzo yamiswa ngomthetho kaMose ngale ku-Exodus 20 masifunda Exodus 12 ufunda from verse 1 to 20. uNkulunkulu yamyala uMoses ukuthi makafundise uIsrayeli. So siyathola ukuthi le nkonzo yayinikezwe uIsrayeli, hayi amaKristu, ayinikezwe uIsrayeli. So ke uNkulunkulu uyabonisa ukuthi le nkonzo izogcinwa kanjani. Into eyibalekile ukugcina iphasika kwakudingeka iwundlu elinyaka owodwa, elingenasici, elingeleduna or a male iwundlu esifundiswa ngale ilelo. So kwakufanele ukuthi balihlabe, balidle ebusuku, ngalobo busuku baliqede lingayi ngosuku lwakusasa. Kuleso sikhathi kwakufanele lingatholakali imvubelo izinsuku ezisikhombisa lingakadliwe iphasika. Mawufunda wonke umbhalo uzobona ukuthi kunendlela eligcinwa ngalo iphasika. Futhi inhloso yephasika siyayifunda ngale. Iphasika kwakuyini? Ukuthi uIsrayeli akhumbule ukukhishwa kwabo kuphi? eGibhithe. Kanti ngapha ebuKristwini isidlo seNkosi kukukhumbula ukufa kukaKristu, futhi kukumemezela ukufa kwakhe, njengoba sifundile incwadi yabaseKorinte uchapter 11 sifunda khona uverse 26. So ke inkonzo ezimbili ezingafani. Yebo uKristu nabafundi bakhe bokuqala amaJuda bayigcina lenkonzo abasifundile lapha incwadi kaMathewu 28. Yingani bakwenza lokho? Ngoba vele babengamaJuda. Kodwa mase kumiswe umthetho omusha ngoKristu Jesu, uma efesiphambanweni kwase kufanele umgcina umthetho kaKristu. So akutholakali amaKristu egcina iphasika, kodwa kube izifundiso zabantu ezivelile kamuva. Iphasika lalinganikezwanga abantu bezizwe, lalinikezwe uIsrayeli. Masifunda incwadi yamaHubo chapter 147 verse 19 to 20 siyathola lapho ukuthi umthetho lo kaMose wanikezwa uIsrayeli, wanikezwa uJakobe, awunikezwanga thina bezizwe. Uzathi lapho umbhalo wamaHubo abezizwe abawazi umthetho wakho, okusho ukuthi babengazisiwe. So ke masikhuluma ngephasika sikhuluma ngomthetho omdala kabani? kaMose, akusiwo amaKristu. Noma kuthiwa ke liyagcina ke leli phasika ngendlela abasho ngakhona, uma ulandela kuthiwa iphasika fanele ligcinwe kuphi? Emzini yethu. Kuze kuthiwa lapha ku-Exodus 20 uma ufunda verse 2 and 3 and 4, uma umuntu engenayo ke engenalo iwundlu angahlanganyela iphasika nomakheno wakhe onalo iwundlu, balidle ebusuku baliqede. Uyabona? So okukhomba ukuthi ke iphasika bedliwe emakhaya. Namhlanje ke iphasika abantu bahamba batravel, bahamba izinsuku bayogcina iphasika la baligcina khona. Okwesibili mabe lapho alitholakali newundlu elingenasici, akudliwa newundlu. Kuthiwe futhi kungabi nani nemvubelo, yeast or into ebilisiwe. Iningi labo babhaka izinkwa, babhaka amadombolo, baphethe izinto ezinemvu, baliphulile iphasika. Mawufunda ngale Exodus 20 Exodus 4 kuthiwa umuntu otholakale ngeinsuku lezi zezinkwa ezingenamvubelo kulungisela iphasika, umuntu otholakale edla ukudla okunani okunemvumelo noma kutholakala imvubelo emzini wakhe, wobulawa nokubulawa, wochitha nokuchithwa kaIsrayeli. Namhlanje abantu baliphula iphasika ke. Laba abantu bagcina iphasika baliphula.
Kodwa-ke kuthiwa-ke iphasika likaKristu. Cha, amaKristu awagcini iphasika. Kuneligama-ke elisetshenziswayo-ke kuthiwa i-Easter. Leli gama u-Easter kahle hle libuya kuNkulunkulu wamaJalimane namaNgesi. Lo nkulunkulu igama lakhe kwaku-Estre. Lo nkulunkulu wayekhonzwa kuthiwa uNkulunkulu wenzalo, uNkulunkulu wespring. Yabona? Ngesikhathi sespring lo nkulunkulu uyakhonzwa. Kwakusetshenziswa kunikelwa amaqanda ayesetshenziswa. Isimboli yalo nkulunkulu, or this goddess of fertility or offspring, isimboli yakhe kwakuyi-rabbit, unogwaja. Isizathu salokho ukuthi unogwaja ngalesi sikhathi, ngesikhathi sespring, wayezala kakhulu. So-ke njengoba kuwuNkulunkulu wenzalo, kusho ukukhomba ukuthi-ke lo nkulunkulu usilethela okuhle la ngesikhathi esiphila ngaso. Yabo, ngentwasahlobo ngespring lo nkulunkulu uyakhonzwa. Ukhonzwa yini? AmaJalimane ngalezo zikhathi namaNgesi. So kuthe-ke uma ibandla selidungeka esifundweni, seliphuma esifundweni, phela ukufomeka kwehlelo lokuqala okuyiRoma Katolika, lezi imfundiso zonke ezimbi nezingafuneki nokuyimfundiso zabantu, nalo ukukhonza kwa-Easter kwahlanganiswa nephasika, ngoba ngalesikhathi iphasika kwase lenziwe sengathi inkonzo yamaKristu. Kuthathwe into zangale kweOld Testament zafaka ngale kumaKristu. Lokhu kutholakala from 2nd century. Ibandla selikhona, abapostoli sebefile. Lezi inkolo neinkonzo ezingatholakala eBhayibhelini nezingafundiswa eBhayibheli zafakwa. Yingakho-ke manje sekukhona i-Easter ngokwenkolo yoRoma Katolika eyagcwala umhlaba wonke. So indawo nendawo namhlanje bagcina i-Easter, bagcina iphasika, kwahlanganiswa noKristu. Yabo, into ezingahlangani. uKristu ngokwezwi leNkosi ukhunjulwa njalo ngosuku lokuqala lweviki. Ngokwendlela okwenziwa manje ephasika ne-Easter le kuthiwa yi-Easter, kwenziwa njalo nganye ngonyaka, between uMarch no-April. Okuphambene nalokhu okufundiswa yizwe nokungafundiswa uNkulunkulu. Phela umthetho wokuthi iphasika ne-Easter kuzohlanganiswa futhi kwaphasiswa ukuthi kuzokwenziwa njalo ngonyaka, kwakumhlangano ngonyaka 323 AD le-Enisa. Le mhlangano eyayihlela iveza imiso zabantu. Into eziningi ezivele namhlanje no Christmas, into ezingabuye eBhayibhelini. Zonke izinkolo zoRoma Katolika zamiswa yilamadoda benemhlangano yabo. So thina sibheke iBhayibheli, asibhekanga imfundiso zabantu. Beshilo uKristu lapha kuMathewu 28, uMathewu 15, ukuthi siqaphele ukuba singahambi ngemithetho yabantu. Uthi uverse 9 lapho uKristu, uma sikhonza abantu ngemithetho yabantu, uthi lokhu kukhonza okuyize, vain worship. So uma abantu begcina le-Easter, begcina leliphasika, it's vain worship, ngoba akubuye ezwini leNkosi. Izwi leNkosi lifundisa ukuthi isidlo seNkosi. Sobonile amagama elisetshenziswa eBhayibheli. Akutholakali libizwa ngokuthiwa yi-Easter, akutholakali isidlo seNkosi ibuzwa kuthiwa yiphasika, akutholakali ligcinwa kanye ngonyaka. Kutholakala ukuthi njalo ngosuku lokuqala lweviki liyagcina ini isidlo seNkosi. Thina singamaKristu siqonda kahle ukuthi iphasika laliyisithombe wezinto ezizayo. Iphasika laliyisithombe. Mawufuna incwadi yamaHebheru 10 verse 1, uyaziveza lapho umbhalo wamaHebheru ukuthi iphasika, the Passover, kwakuyisithombe ngayo zonke imhlatshelo yangale kweOld Testament. Kwakuyisithombe kwezinto ezinhle ezizayo, the real things, the good things. So kusho ukuthi-ke ukukhonza kwangale kuTestament elidala kwakuzofika isikhathi la kuphele khona. Mawufuna incwadi yamaHebheru chapter 8 verse 13, uyaziveza lapho ukuthi umthetho omdala wawusugugile. Uyasho ukuthi okugugayo kusho ukuthi kuyaphela. Ngokwezwi leNkosi yafundisa ukuthi umthetho omdala waphela, amandla alo nezimiso zalo nemikhosi yalo ye-Old Testament kwaphela nesiphambanweni. Mawufuna incwadi yabaseKolose 2 verse 14. So siyaqonda-ke thina amaKristu ukuthi thina singene ephasikeni.
asisiba abantu abagcina iphasika njengoba abantu bengaligcini ngalendlela efanele ligcinwe ngalo, njengoba abantu abaningi bathi bagcina isabatha bengaligcini njengoba uNkulunkulu eshilo. Nephasika ligcinwa njengalokhu uNkulunkulu eshilo. Uyabona? So ke noma kuthiwa kunjalo liyagcinwa lenziwa abantu balenza baphambene nentando kaNkulunkulu ngoba iphasika elangalo kumthetho kaMose. Thina siyazi ukuthi uKristu waba iphasika lethu kwaba kanye. Waba umhlatshelo. He became that lamb or that iwundlu esikhuluma ngalo. Kwaba kanye. So iphasika lalimele uKristu, alikhomba kuKristu. Uma uKristu ke esenikele seba umhlatshelo kwenzeka kanye. So akugcini ke sigcina silokho sigcina ini umkhosi wephasika ngoba umkhosi wephasika wawukhomba kuKristu. uPaul mayekhuluma ngathi ke uthi thina amaKristu masikhiphe isono phakathi kwethu ngoba phela leyamvubelo leya esikhulume ngayo ukuthi babedla ukudla okungenamvubelo, izinkwa ezingenamvubelo. Kwakubonisa ukuthi ebandleni akufanelanga siphile ngani ngesono. uPaul uyakuveza ke 1 Corinthians chapter 5 sizofunda khona la uverse 7 and 8. Sibonisa la ukuthi ke isidlo seNkosi alisilo iphasika. Isidlo seNkosi inkonzo ehlukile, inkonzo engafani nephasika. Futhi nento esetshenziswayo ayifani. Ngale wakusebenzisa iwundlu kufanele lidliwe libulawa ebusuku. Ngapha kusetshenziswa isinkwa esingenamvubelo nesithelo somvili. Ngale kwiphasika kwakukhunjulwa ukufa ukuphuma kuka-Israyeli eGibhithe. Ngapha kukhona ukuthi sikhumbule ukufa kaJesu Kristu, simemezela ukufa kwakhe. Into ezimbili ezingafani. Ngapha zazigcinwa ama-Israyeli iphasika. Ngapha iphasika ligcinwa bonke abezizwe sebephendukile baba ngamaKristu. Iy'nkonzo ezimbili ezingafani. Futhi le phasika yaphela kuphi? Esiphambanweni uKristu mayefa. So sifunda ke ukuthi ke uKristu uyiphasika lethu. He is that lamb. Uyilelo wundlu elahlushwa, elabulawa ngenxa yezono zethu. Uthi ke la kuverse 7 and 8 uthi ke khiphani imvubelo endala ukuze nibe yinhlama entsha. Njengalokho ningaba ngenamvubelo ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe elinguKristu. Ubonisa la iphasika liyipast tense. So uthi iwundlu lethu lihlatshiwe, which means it's a past tense. Ukufa kaKristu kwenzeka kanye. So thina ke sihlangane enkonzweni yesidlo sikhumbula lokho kufa. Uyabona? Asikhumbuli ngokwephasika, sikhumbula ukufa kwakhe. Uyabona? Uthi ke sikhiphe ke insila endala, sikhiphe imvubelo, sikhiphe isono phakathi kwethu. Ngoba phela masihlangene noKristu njengoba eyiwundlu lethu, sihlanganyele enkonzweni engcwele, sihlanganyele ebungcoleni naye. Uyabona? Uthi verse 8 njalo ke masigubhe umkhosi kungabi ngemvubelo endala, kungabi ngemvubelo yokushinga yobubi, kodwa kube ngesinkwa esingenamvubelo sobuqotho neseqiniso. Akakhulumi la ngenkonzo literally inkonzo yani yephasika. Ubonisa izinto zokomoya. Uthi ke masigubhe umkhosi. Ngamanye amazwi akakhulumi ngephasika, ukhuluma ngempilo entsha ehlanzekile, erecognize ukuthi khona owafa, khona umhlatshelo owenziwa iwundlu likaKristu. So ukukhulunywa ngempilo yomKristu ukuthi mayikhetheke, mayibe ngcwele. Yabona? Akasho sigcine ini iphasika njengoba uIsrael beligcina. Uthi thina njengoba sirecognize ukuthi uKristu wasifela, impilo zethu phela umkhosi yini ukucelebrate. So akuthi masi khumbula uKristu, simkhumbula uKristu singcwele. Yilokhu uPaul bekusho la. Asiphile impilo sinjani? Singcwele. So amaKristu ke awagcini iphasika. Ezinye zemfundiso sengiphetha la efundiswa ngabantu ukuthi isidlo seNkosi singadliwa noma ngoluphi usuku. Lokhu kuyiphutha. iBhayibheli liveza ngokusobala ukuthi isidlo seNkosi sasidliwa ibandla njalo malibuthene ngosuku lokuqala leviki. iBhayibheli libonisa ngosuku lokuqala leviki. Sifundile incwadi yezenzo 20 verse 7. Ake siye kuyo. Siyathola ke la ukuthi bahlangana ngosuku lokuqala leviki.
Esikutholayo futhi ukuthi balindana izinsuku ezisikhombisa eTrowe. Okusho ukuthi ke babe nomqondo ukuthi kunosuku olubalekile osuku lokuqala lweviki. Uma laba bafundisa ukuthi isidlo seNkosi ngadliwa noma ngalophi usuku, yingani bengadlanga ngomsombuluko? Yingani bengadlanga ngomsombuluko? Yingani bangadlanga isidlo seNkosi ngoLwesibili? Yingani bengadlanga ngoLwesithathu? Yini balinde kwaze kwafika usuku lwesikhombisa? Ake sifunde la uZenzelwe 20, sofunda khona kuphela nje uverse 20. Sizothola ukuthi oPawula batravela 5 days bafika la belinde isikhathi usuku la ibandla lizohlangana. Uverse 6, Acts 20 verse 6. Kepha thina samuka ngomkhumbi eFilipi emva kwezinsuku zezinkwa ezingenamvubelo, safika kubo eTrowe ngezinsuku eziyisihlanu, sahlala khona izinsuku eziyisikhombisa. Uyabona? So bahlala up until the 7th day. Masibuka la kuverse 7, kwathi ngosuku lokuqala, kusho ukuthi the next day, usuku lesikhombisa, usuku leSabatha. Uzonothisa ukuthi ababhali la beTestament Elisha babengenayo ikhalenda esisebenzisayo manje. Namhlanje sisebenzisa ikhalenda yamaRoma okuyiyo sebenza worldwide. But before ababhali noma amaJuda bebenekhalenda yabo yokubala izikhathi, yokuhlukanisa izikhathi. So masifuna la kuverse 6, uLuka ubonisa isikhathi ukuthi bafika neTrowe. Kwakuyisiphi isikhathi? Siyathola kwakuyisikhathi sani kuzoba khona iPhasika ngokomkhosi wani wamaJuda. So hayi ukuthi babegcina ini iPhasika noma begcina umkhosi wezinkwa ezingenamvubelo, kodwa usebenzisa lesi simo ukubala isikhathi. Yabona? Kwathi ngosuku lokuqala eviki sesibuthene ukuba sihlephula isinkwa. Siyathola ukuthi isizathu sabo sokuba babuthana ngosuku lokuqala eviki kuhlephula isinkwa. So umuntu othi ke singahlephula isinkwa noma ngalophi usuku wenza iphutha. Alikho futhi elinye igunya, asinalo elinye igunya la sifundisa khona noma sibona khona la embhalweni abazane behlanganyela ngaphandle kosuku lokuqala eviki kwinkonzo yetafula. Yabo? UPetro uqatshelwa 4 verse 11 no1 Corinthians 4 verse 6 usibonisa lapho ukuthi konke esikwenzayo kumele sithole igunya, kumele sithole ukuyala uNkulunkulu. So kuphi umbhalo usibonisa ukuthi abazane bahlangana noma ngaluphi usuku na? Cha, awukho. Sibonisa ukuthi usuku lokuqala lweviki. iBhayibheli libonisa ukubaluleka kosuku lokuqala lweviki ebandleni ngokuthi uKristu wavuka kwabafileyo ngosuku lokuqala. uKristu wavuka kwabafileyo ngosuku lokuqala. Kuze kuthiwa usuku lokuqala usuku leNkosi mawufunda incwadi yeRevelation chapter 1 verse 10. uKristu wavuka kwabafileyo ngosuku lokuqala lweviki mawufunda incwadi kaMark 16 verse 1 and 5. After usuku lweSabatha, ekuseni ngosuku lokuqala lweviki, yini leyo iSunday ngokwekhalenda yethu. Nasebenzisa ikhalenda yani yamaRoma. So iSunday kithina ikhalenda yamaRoma, usuku lokuqala ikhalenda yani yamaJuda, the first day of the week. So ke ibandla ke liyabonisa ukuthi usuku olukhethekile lwalo lokuhlanganyela usuku lokuqala lweviki ngobani uKristu wavuka abafileyo. Okwesibili, ibandla okumbuso kaNkulunkulu waqala ngosuku lokuqala lweviki. Mawufunda incwadi yeZenzelwe 2 uverse 1 ufunde khona uverse 42 to 42, kwakusuku lwePentecost. Lolu suku leli gama ethi Pentecost alitholakali ngale kuOld Testament. Leli gama lePentecost igama lesiGreek. Kodwa lo mkhosi iPentecost umkhosi wamaviki, of Feast of Weeks. Yabo? Lo mkhosi wawugcinwa ngosuku lwesi-50. Kwakusuku lokuqala. Ngosuku lwesi-50 ke kwakuthiwa usuku lwani lwePentecost. Elunye ulimi esingalisebenzisa the day of first fruits noma usuku lolibo ngesiZulu. Uzokuthola lokhu Leviticus 23 verse 15 to 16. So ngosuku ke lwesi-50, the 50th day, ngoba makubalwa izinsuku the feast of the weeks happened einsukwini emavikini ayisikhombisa, ubala kayisikhombisa. So the 50th day, yabona? So which is Sunday, kwakugcina khona ini iPentecost. Nesikhathi sokunikela ukudla, the first fruits, ulibo lokuqala. So uma ibandla ke liqala ke
liyavela ke ibandla. Livela ngani ngosuku lokuqala? Okusibonisayo la ukuthi uNkulunkulu wayehlelile ukuthi ibandla lizovela nini. So ke ibandla lavela ngosuku lokuqala eviki. Yabona? When the kingdom was established, it was on the first day of the week. Kwakusuku lwani lwePentecost. Sibonile futhi incwadi yabaseKorinte uchapter 16 verse 1 and 2 ukuthi ibandla isikhathi la lihlanganyela khona ngosuku lokuqala eviki. So asinawo kumbhalo siyala ukuthi ibandla lingahlanganyela noma ngaluphi usuku ngaphandle kosuku lokuqala eviki. So sibuka ke imfundiso zokweduka ezifundiswa abantu. Oqala sibonile ukuthi abantu bathi isidlo seNkosi iphasika, isidlo seNkosi si-Easter. Cha, inkonzo ezimbili ezingafani okuyimfundiso zabantu esikhathini esiningi. Okwesibili esikubonile ukuthi isidlo seNkosi asidliwa nganoma ngaluphi usuku, sidliwa ngosuku lokuqala lweviki. Esikubona ngokwesithathu la kunabantu abafundisa ukuthi ke kakhulukazi amaRoma Katolika ukuthi isidlo seNkosi uma sibusiswa siyaphenduka, literally siyaphenduka sibe umzimba kaKristu. Lemfundiso kuthiwa ke kumaRoma Katolika is the Eucharist doctrine. So ke uma ufatha ke noma umpristi ke ehlelweni iRoma Katolika ekhuleka, lesi sinkwa literally siba umzimba kaKristu, literally siba yini igazi likaKristu. Lokho akusikho lokho kufundiswa umbhalo. Yabona? uKristu la masifunda incwadi kaMathewu 26 verse 26-28 mayithi lokhu kuumzimba wami, lokhu kuyigazi lami. Wayengakhulumi literally ngoba igazi lakhe lasisekhona emzimbeni. Umzimba wakho awusekhona. Kwangeke kwenzeke ukuthi isinkwa lesi sihlukene nomzimba wakhe kuthiwa umzimba wakhe. Cha. Okusho ukuthi uKristu besebenzisa la ini isingathekiso, a metaphor. Yabo. So siyazi ukuthi i-metaphor uyawusebenzise igama elithile, into ethile ukumela enye. Yabo. It's a figure of speech. Isifenqo ngokwesiZulu. So ke sithola ngokusobala ukuthi la iBhayibheli malithi uKristu mayethi lokhu kuumzimba wami, wayengakhulumi literally ngomzimba wakhe. Wayekhuluma ukuthi lezi zinto zimele igazi lakhe, isiphuzo simele igazi lakhe, umzimba isinkwa simele umzimba wakhe. So ke isinkwa esibofundiswa ngaso sirepresenta umzimba kaKristu. So kuyiphutha uma kuvela umuntu phakathi kwethu ezothi senze iphutha masikhuleka sithi lokhu kumzimba kumele umzimba kaKristu. Awulenzi iphutha, ukhuluma kahle. Ngoba njengalokhu nathi sinama figures of speech, singabantu, iBhayibheli sibhala abantu. NoKristu wayephila umuntu. So wayesebenzisa indlela yokukhuluma nathi njengoba sikhuluma. Sinama figures of speech nathi esiwabesebenzisayo. So siyathola ukuthi isidlo seNkosi sifundiswa kanjani izwi leNkosi. Iphuzu lokugcina ukuthi ke kunabantu abafundisa ukuthi kufanele ukuthi sisebenzise icup eyodwa masihlanganyela esidlweni seNkosi. Nalokho ke kuyimbono yabantu. Futhi kuumuntu osibekela umthetho la umthetho ungekho khona. Esikufunde lapha kuMathewu 26 from verse 26-29. Awukho la kuvela khona ukuthi leyo cup uNkulunkulu uKristu ayisebenzisa kwaba yiyo kuphela abayiphuza. Umqondo nje ovelayo ukuthi uKristu wakhulekela indebe. So igama elisetshenziswa nala kusebenzisa isifenqo. Uma uKristu ekhuleka wayengakhulekeli icup yona ngokwayo. Wayekhulekela isithelo somvini. Sikubona kanjani la ukuthi kuverse 27 uthi ke mabaphuze kule ndebe, mabaphuze kule ndebe. Sesiyathola kuverse 28 uyaveza ukuthi le ndebe iphethe ini? Iphethe isithelo okuyisithelo somvini. Okusho ukuthi ke masikhuluma ngesiphuzo sikhuluma ngesithelo somvini. uKristu wayengakhulekela icup per se. Wayekhulekela ini? Isithelo singenamvini. So whether sisiphuza ecuphini yodwa noma amakhaphini amaningi akekho onayo. Uma umzalwane esiphuza kwicup eyodwa akoni. Uma umzalwane esiphuza ngamakhaphi amaningi lihlangane ibandla aloni ibandla. So ke izifundo ke ezikhona ezibekwa abantu ezingabuye eBhayibhelini. Esikutholayo futhi ngokugcina ngesidlo seNkosi sibonile ukuthi fanele sihloniphe isidlo seNkosi siye kuyo
leNkonzo ngesizotha. Njalo ngosuku lokuqala leviki amaKristu fanele ayihloniphe leNkonzo. Simele ukuziqaphela singahlanganyeli ngokungafanele kwinkonzo yetafula. Sibona ukuthi kunengozi ngoba sihlangene nobani? NoKristu. Uma ufunda incwadi yabaseKorinte 11 verse 27-32 uyavezwa uPaul ubungozi bokungahlanganyeli enkonzweni ngendlela efanele. Uyabonisa ukuthi singafa ngokomoya, singalahlekelwa ubudlelwano noKristu uma siza kule nkonzo sihlanganyela entweni ezimbi, sihlanganyela ngendlela engafanele kule nkonzo. Kufanele siyihloniphe ngoba sihlanganyela noNkulunkulu. Ibandla esifunda ngalo kuTestament Elisha kusaphila abapostoli belihlangana njalo ngosuku lokuqala ukuhlephula isinkwa. Uyilokho okufundisa umbhalo. Sesibonile ukuthi ibandla likaKristu silibona ngani? Ngenkonzo yetafula. Njalo ngosuku lokuqala eviki bahlangana abazalwane. So usephutheni unamzalwane ongatholakali kuphi? Ekuhlanganyeleni kweNkosi, ekuhlanganyeleni etafuleni leNkosi. So uma umKristu nawe omusha ebandleni, khuthalela ukuba uvele njalo ngosuku lokuqala kweviki njengalokhu iBhayibheli lifundisa, uhlanganyele ukukhumbula iNkosi yethu Jesu Kristu. Sengathi iNkosi nganibusisa kulolu suku ekufundeni kwezilayo, ibe nathi njalo inibusise. Amen.